Amaphoyisa ayaqhubeka nokubopha izakhamuzi ezingalandeli imigomo yeLockdown. Ngesonto eledlule uhlulumeni wanquma ukuthi wonke umuntu kufanele ahlale endlini phakathi kwehora lesishiyagalombili ebusuku nehora lesishanu ekuseni. ISABC ihambele enkabeni yedolobha yaseGoli ukuyobheka ukuthi umthetho wewashi uyalandelwa noma cha. Sishayile isikhathi sokuhlala endlini kepha bebesakhona kade besahamba emgwaqeni. Abezomthetho bebesebenza ngokubambisana ukuqinisekisa ukulandelwa kwemigomo kulo lonke idolobha. Amaphoyisa ebebheka imvume zabantu ebakhumbuza nangemigomo yalesikhathi okubalwa kuyo ukufaka kwezamfonyo. Kanti baxwayisiwe labo abathola bephula umthetho. There will always be those who wish to break the rules. I think that is a given. And so there is never any guarantee, but what I can tell you is that the long arm of the law will find you. If you insist on traveling and hiding your girlfriend in the boot, you will be caught. If you insist on transporting alcohol, you will be caught. If you insist on traveling outside the curfew for no other reason than you just want to go for a joyride, you will be caught. Bebekhona kade bezama ukwephula umthetho. Umsebenzi wabezomthetho unconywe kakhulu. I think it's okay because they keep us safe. Umnyango wezokuthutha wethule umthetho wesikhashana ovumela ukuthi amabhasi namatekisi kanye nezinye izimoto ezilibhekise kwezinye izifundazwe zikwazi ukuhamba phakathi kwamabili. And so when they called and said, Minister Mbalula, you need to do something about this, he then spoke to his colleagues in SABC, his colleagues in COCTA, to say, can we just make an extension just for those who will be traveling interprovincially so that they can be on the road outside of the 8 p.m. curfew. Kusasa usuku lokugcina lokuvumela izakhamuzi ezifuna ukuya kwezinye izifundazwe kanti zikhunjuzwe ukuthi zizoboshwa uma zingalandeli yonke imigomo ebekiwe.